Yeah, so I was watching this Ngaduka video, ne? ibhadi mfethu, ngize ngazigumula iy'buko. Yabo, Ngithi mhlawumbe yizo lezi esezenza ukuthi So basically uZwide uthi udukile, yabona. Ngifunda ama-comments la. Buka la, buka la. Uthi lona, hey, kukhona umama ayememeza ethi, "Ngicela ningithole. Ngingumashezi waseLundi, ngicela ningithole." Ayi, mase kuba khona umama obegxumeke eceleni kwethu. Oduke wazobuya ngesonto emini. Eyi madoda. Hey, omunye umkhulu othini undibuza, he, ndike ngalibona yini ikhehle lishelele uthi kukhona kubuze amabhasi abhekele. Okay, kukhona wayehambe memeza ethi ubaba kaMeluki ithanda uthukile. Uthi awusho kani abantu abaduke, bekuzovele ngihlale phansi ngikhale. Okay, ngaze kahleka uzusabuze wavuvukela izinyawo ehambe engafiki lapho eyakhona. Hayi madoda, hayi, yazi kuba uthi la ngo-October kusazothola abantu abaduka. Hayi, hey, ngithi yimi ngedwa edukile emva kokulinda isibusiso ngesabatha ntambama. Ube kudule kakhulu bulamile saziniye emhleni ngonyaka wokuqala. Hayi, hayi ngeke, uthi ngoba hayi. Awasekho ama-comment ahlekisayo kodwa nasekuqaleni, hayi hayi hayi. Ngize ngahlala phansi mhlawumbe awalokho ngithatha ingqondo yami. Yazokuhlekisa abantu, bazokuhlekisa abantu. This time angidukanga kodwa ngiwe two times first ngifika nje second. Okay. Ayikho ama-comment ahlekisayo le ndawo. Ngiduka sekunama-alphabet, bengithi kuzoba lula this year. Okay. Ngisheshe ngabuyela edokodweni kungakabi mnyama ngoba ngisaba ukuduka ngcono. This is great. Okay. Phephisa mdondoshiya wenkosi, wow. Okay. Omunye kwaze kwase memeza ugogo wakhe. Lokho ehle. Animfaki ngane edokodweni umuntu nini. Kanti nidukisa yini? Ha, into abazokushubile wendoda. Ha ha ha. Sikuwe. Ayikho le comment ehlekisayo. Ngakubona ufake isifonyo sakho uma nefoni, ngabona ukuthi isijamele uphephela. Okay. Sithukile nathi, amatende ayafana, amateksi ayafana, ama-trailer ayafana, into abazi. Hayi, ayingifuni mhlawumbe kuba ngcono isi-Bethlehem City ngcono. Okay. Beku-late mos. Bengithi uma uyaphosisa, ngiyamazi phela u-baby girl is dramatic. Okay. Hawu bafethu. But that is okay, isiNgisi lesi. Hayi, seyabhora ama-comments manje. Hayi, sekuyahlekwa kuphela. Ngifuna ama-comment mina la exoxa khona indaba umuntu. Ngaduka 2019 ngihamba nengane emhlane, ngaze ngakhala. Mina izinyembezi lokhu ngisuke kusakhaya, ngithi ngathi lutho, ha, ngathi lutho kungiphinda. Okulokhu ngisuke kusakhanya. Okay. Ngivele ngayikrema indlela ngoba bengisuka la ngasemabhasini la besuka ngakhona. Okay. Ungikhumbuzelani mina ngaduka ebuhleni, cabanga nje kuvala umhlangano ngithi ngiye ethempelini phezulu, ngalahleka, ngaze ngazizwa ngaze, hayibo, waduka ethempelini wezimpi kaseyikhala ngemuva. Okay, bengithi mina ngedwa, ngaze ngathenga u-drink, ngithi ngizama amandla nendlela. So mina ngihlele ethempelini eTabazi. Inkulu indaba lokuduka eTabazi, anike niyichaze ke phela manje lento yokuduka kangaka njalo masishintana, ichaze ukuthini? Hayi, musukujula wena. Hayi, lapho ngangithi ngizobona ngeketanga lisesango, hey, ngadideka khona ngilibona ngingazi ngithathe muphi umgwaqo. Hey, sengikhathele manje, hayi.